Izithandani zishade ngo-R70 Home Affairs zakhetha ukonga imali esikhundleni somshado obizayo. Izithandani-ke zidonsa amehlo ezinkundleni zokuxhumana ngemuva kokuthi zishade ngendlela elula kodwa enencazelo enkulu ngokusebenzisa u-R70 kuphela e-Home Affairs. Kuthiwa-ke lezi zithandani zikhethe ukwenza umcimbi olula wokubhalisa komshado wazo, bagwema-ke izindleko ezinkulu ezivame ukuhambisana nemishado yesimanje. Ezithombeni-ke ezisabalele kubonakala izithandani ziphuma ehhovisi lakwa-Home Affairs zijabule, noma-ke umcimbi wabo ubungekho omkhulu kodwa-ke uthando lwabo lubonakale ngokusobala. Lezi zithandani-ke ziveze ukuthi zithathe isinqumo sokusebenzisa imali yazo ngendlela ehlakaniphile ngokonga nokwakha ikusasa labo kunokuyisebenzisa emshadweni obizayo. Lesi sinqumo-ke sibonwa abaningi njengokuhlakanipha, ikakhulukazi kulezi zikhathi lapho imishado ingabiza iy'nkulungwane zamarandi. Abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana baveza ukujabula nokweseka lezi zithandani. Abanye bathi-ke lokhu kuyisibonelo esihle kwabanye, abanye-ke bathi uthando aludingi imali eningi ukuze libonakale. Indaba yabo-ke isithinte iy'nhliziyo zabantu abaningi, yakhombisa ukuthi umshado awudingi ukubiza kakhulu ukuze ube nenjongo nenjabulo. Siyafisa ukwazi ukuthi-ke wena ngabe kuthini ukuphawula ngalo mshado. Sibona sasishiya